Ngiyayikhetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Oguqile. Umntwana kwaManqele ithempeli kusefundlela. Shumayela uZulu. Mkhokheli uMamdletshe ogane kwaManqele bonkosi. Iyodwa nje. Ngisempumalanga. Kukhona insizwa esinayo lapha ekhaya. Lensizwa bengiyazi kholwa kakhulu. Kodwa muva ayisalubeke esontweni. Ihlutha izigundile. Ayishefi futhi kodwa esontweni alubeki. Sengiyayibuza ngelinye ilanga Mfoka Ncube kwenzekani? Sathi siyasontweni wabuka ndoda kwafana nokuthi akwenzeke lutho kuwe. Uthi umfoka Mncube eyi mfoka Manqele indaba ende. Ngamncenga ngathi mfoka Mncube ngicela ungilandise baba ngoba indaba yakho yokungayi esontweni yangihlukumeza. Uthi umfana Mncube ngizoyixoxa ngoba uwe kodwa yona angikazange ngiyixoxele muntu. Uthi umfana Mncube sasizinsizwa zakuleli bandla zelabasha ezintathu. Uthi besishomene uma kunenkonzo lapho kunenkonzo khona sishomene kuzothi uma sibuya kuleyo nkonzo njengoba kuyinkonzo nje kusho ukuthi intambama Kufanele ukuthi uma behlangana bobathathu ebese bebuzana uthola amakhosazana amangaki. Uthi umfana Mncube ngelinye ilanga kubo bobathathu kwase kuba khona ogulayo wayesehamba emhlabeni. Uma ehamba emhlabeni kwase kuphela iminyaka engaphezulu kuka-10 ehambile emhlabeni uthi umfo kaMncube ngelinye ilanga ulele kusebusuku uthi uma elele uthi wayibona ehamba uthi wayehamba wayeseqhamuka endaweni ehlaza uthi uma yeza wayesebona umuntu owayelele ebheke phezulu isisu sikhukhumele singangentaba Uthi uma eze sondela wathi hawu engathi leya nsizwa engiyibona lapha engathi ngiyayazi ake ngisondele ngiyizwe ukuthi njengoba ilele lapha kwenzekeni. Bayifika eduze kule nsizwa umfokaMncube le nsizwa yesithathu ebebeshomene nayo ngokuganga. Hawu mfowethu banibani ulaleleni lapha walala kabuhlungu kangaka kwenze njani ithi le nsizwa mfokaMncube lokhu ungahambi emhlabeni ngilele la ngilele kanje liyani izulu liyabalela kunomoya ngilele kanje anginyakazi uthi umfokaMncube kwenzekani ngicela ungilandise ithi le nsizwa mfokaMncube njengoba ngilapha ngathi uma ningibeka ngihamba emhlabeni uma ngifika kwelizayo ngathi uma ngifika nje emasangweni asezulwini sase ngase ngidibana nesilwane sezulu unyazi lwezulu lwase luthi mntanami lwathi wuwe lo ebeniganga nona makhosazana na uthi le uthi umfo kaMncube insizwa ehluleka ukuphendula ithi le nsizwa umfo kaMncube uShembe wabe sethi abahluku abona amakhosazana aba abangeni ezulwini ababonani noShembe lapha emhlabeni nakwelizayo ithi le nsizwa kumfokaMncube mfokaMncube ngicela ubuyele emhlabeni utshela abantu utshela iy'nsizwa zonke zakuleli bandla ukuthi umuntu owona inkosazana kaShembe akabonani noShembe kwelizayo mawake wayona nje uthi ngase ngimbuza mfokaMncube pho wangasonta wena kwenzekeni wayesethinte sakhe isono esifana nale ndoda athe uma ifika wayificilela ibheke phezulu uthi mfo manqele uthi ngabe sengiyibuza le nsizwa ngathi ngingeyeni ukuyokunikelela kushembe ngikucelela intethelelo na uthi yathi le nsizwa intethelelo yomuntu olala lenkosazana owona inkosazana ayikho uma uyiyela nomnikelo kushembe ungabe eyiyela nje kodwa uma uthi uyela lesi sono hayi intethelelo yafa yikho uthi umfo kaMncube mfo kaManqele njengoba ungibona ngingasasonti nje kungenxa yakho uthi nami ngiyabona ukuthi kusho ukuthi ukusonta kwami kufana nokuthi ngiyadlala ngoba sengazi ukuthi angiyukubonana noShembe kwelizayo ingezwa kugcwele inyembezi kimi uthi umfo kaMncube ngiyathanda ukuya esontweni kodwa kufika lesono uthi okubuhlungu baba ungumshumayeli kuleli bandla uthi uhlale ngibuza njalo ukuthi mntanami wangabe usaya esontweni kwenze njani na uthi umfo kaMncube kimi ngiyesaba baba ukumtshela ukuthi ngidibane nenkinga enje bafowethu zinsizwa ezinhle ezonyazi lwezulu wathi uShembe zibuko zakhe ayibuka kuzo uma uyona vele usiphihlizile isibuko uShembe ayibuka kuzo.